Wengane zawethempela trend umlisa wasejozeni ke umduduzi Nxumalo nabehlalisela ubhojozi ke umphakathi kanti ke ebesendibula kwasani ke endaweni ke kubala kwenazo ke izagriza bafowethu impela phana baseligibelelo udaba ngicela banqale ngenibingelele uyona ke mbuso City MTV sithi nje masaqala ngane channel ihake wenza kulungile uciphize usubscribe nayo notification bell khonza sithola zonke izindaba ke eshisayo nazo izitrendayo. Hayi ke wengane zawethempela trend umlisa wasejozeni ke umduduzi Nxumalo nobehlalisekela ubhojozi ke umphakathi kanti ke ebesendibula kwasani ke endaweni ke okungabalo ke abesifazane ke nazo ke izagriza kanti ke wengane zawethempela kuyavela ukuthi yena kumduduzi ke wathemba phana ke abesifazane ke abahlanu ke wabagcina ke endlini ke izinsuku ke ezinhlanu impela ke eloko nje eshintshana ke ngabo eshaya la ashaye phaya aphinde ke ayoshaya ke engalena kanti ke wengane zawethempela kuphinde kuvela ukuthi yena komduduzi ke ubekwazi ukuthi ke impela ke abesifazane ke abangenele ke endlini ke afike abenze aphinde ke abenze ke kungavunyelwene. Hayi ke bafowethu impela ke amaphoyisa ambamba kuona kunyaka ka2019 njengoba ke belokhu ke impela icala lakhe ke liqulwa kanti ke impela kuzothi ke namhlanje ke inkantolo lithi cha impela ke wena ke mduduzi ngeke akufanele phela ukuthi uhlale ke emphakathini cha awuthathe ke nanje ke into yakho ke kufanele kanti ke wengane zothempela inkantolo kube semgaxa beze phana ke iminyaka ke ewu88 ke ebhadla ke ejele kanti ke wengane zawethi inkantolo ke imbuzele ngaphambi kwakhe ikhiphe sona ke isigwebo uthi ke ngakube ke ikiphi ke inkinga yakhe ngabe ke lokhu wayekwenza ke wayekwenzelani kanti ke wengane zothi impela uvezile phana kumduduzi Nxumalo uthi cha impela nje into ke eyayimenza uthi ke impela ke anokwebeze bona ke labesifazane cha wayevesana ke ashaye kakhulu phana kugwayi ke omkhulu sengisho ke umthunzi ke wezinkukhu athi ke mangabe seyishayele ke engazi ukuthi ke impela ke angathola ke abantu ke besimame abenze aphinde abenze futhi ke aphinde ke abenze ebashintsha. Hayi ke bafuthi impela ke zinjalo ke izindaba ke bese niphathele zona kuyona ke mbuso City MTV sithi bafethu ake nihlale nathi sihlale nani sindethele zona zichisa futhi ke sinjengoba zinjalo.